Izenzo isahluko seshumi nanye soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha abaphostoli nabazalwane abaseJudiya bezwa ukuthi nabezizwe balamukela izwi likaNkulunkulu. Kwathi ukuba uPetro enyukela eJerusalema, abokusoka abaphikisana naye bathi, "Ungene kubantu abangasokile, wadla nabo." Kepha uPetro wabathathela konke ngokulandelana wathi, "Mina bengisemzini waseJopha ngikhuleka, ngehlelwa yisiyezi, ngabona umbono, wehla isitsha esithile sinjengendwangu enkulu, yehliswa ezulwini ngamachopho amane, yaze yafika kimi. Kwathi ukuba ngiyigqolozele, ngabhekisisa, ngabona izilwane zomhlaba ezinezinyawo ezine, nezilo zasendle, nezinwabuzelayo, nezinyoni zezulu. Ngezwa izwi lithi kimi, 'Sukuma Petru, hlaba udle.' Kepha ngathi qha, Nkosi, ngokuba okuyichilo nokungcolileyo akuzange kungene emlonyeni wami." Khona izwi elivela ezulwini laphendula ngokwesibili lathi, "Lokho akuhlambululileyo uNkulunkulu, ungasho wena ukuthi kuyichilo." Lokho-ke kwenzeka kathathu. Konke kwabuye kwenyuselwa ezulwini. Bheka, ngaso leso sikhathi kwase kumi amadoda amathathu phambi kwendlu esasikuyo, ayethunyelwe kimi evela eKesariya. Umoya wayesethi kimi angihambe nabo ngingangabazi ngalutho. Bangiphelekezela labo bazalwane abayisithupha, sangena endlini yaleyo ndoda. Yasibikela-ke ukuthi yayibonile ingelosi imi endlini yayo, ithi, "Thumela eJopha ulande uSimoni othiwa uPetru, ozakukhuluma kuwe amazwi ozakusindiswa ngawo, wena nendlu yakho yonke." Ngathi ngisaqala ukukhuluma, uMoya oNgcwele wehla phezu kwabo njengakithi ekuqaleni. Ngalikhumbula-ke izwi leNkosi njengalokho yathi, "UJohane wabhapathiswa ngamanzi, kodwa nina nizakubhapathiswa ngoMoya oNgcwele." Ngakho uma uNkulunkulu ebanikile bona isipho njengathi esakholwa yiNkosi uJesu Kristu, ngingubani mina ukuba ngivimbele uNkulunkulu na? Bathi ukuzwa lokho bathula, badumisa uNkulunkulu. Bathi, "Kanti uNkulunkulu unike nabezizwe ukuphendukela ekuphileni." Kepha labo ababehlakazekile ngokuhlupheka okwaqala ngoSitefane bahamba, baze bafika eFenike naseKhupro nase-Antiyokiya, bengalikhulumi izwi koyedwa kubaJuda kuphela. Kodwa kwakukhona abanye kubo amadoda aseKhupro naseKurene abathi befika e-Antiyokiya bakhuluma nakumaGreki, bashumayela ivangeli ngeNkosi uJesu. Isandla seNkosi sasinabo, kwakholwa abaningi kakhulu baphendukela eNkosini. Kepha kwezwakala izwi ngabo ezindlebeni zebandla laseJerusalema, lase lithuma uBhanaba ukuba ahambe afike e-Antiyokiya. Wathi ukuba afike abone umusa kaNkulunkulu, wathokoza. Wabayala bonke ukuba banamathele eNkosini ngokuzimisela inhliziyo, ngokuba wayeyindoda enhle egcwele uMoya oNgcwele nokukholwa. Kwenezelwa eNkosini abantu abaningi. UBhanaba wayeseya eThathu ukuba afune uSawuli. Kwathi esemfumene wamisa e-Antiyokiya. Kwase kwenzeka ukuba umnyaka wonke bahlangane ebandleni befundisa abantu abaningi. Kwaqala e-Antiyokiya
ukuba abafundi bathiwe amaKristu. Ngalezo zinsuku kwehla e-Antiyokiya abaprofethi bevela eJerusalema. Wasukuma omunye kubo gama lakhe lingu-Agabu, wakhomba ngoMoya ukuthi kuzakuba khona indlala enzima ezweni lonke. Yaba khona emihleni kaKlawudiyu. Abafundi basebezimisela ukuba yilo nalowo kubo athumele njengamandla akhe okokusiza abazalwane abakhe eJudiya. Bakwenza-ke, bakuthumela emalungeni ngesandla sikaBhanaba noSawuli.